Sanibona bafowethu, ngiyathemba siyaphila. Shamasi uNdongo Mwelasi. Kwalenkosi. Bafowethu lana size ngokunye bafowethu. Ayino ukuthi abantu abaningi bangazi ngihlukanisa ama couples. In fact ngisuke ngahlukanisi, ngisuke ngilungisa, ngicazulula inkinga mayelana nokuthi umngane usejola nomngane weboyfriend yonke nje leyo nto bafowethu. So today size ngokunye la bafowethu. Lana nginoma my brother ubhuti but ngicatha uzoyichaza kanjalo noma my sister futhi. Bafowethu sizoxazulula udaba oluthi alube likhuni kakhulu yabo. But okuningi nizokuthola ngokuhamba kwishow ukuthi kumayelana nani. Alright guys, note ukuthi yonke into eyenzakala la bafowethu i-real at the same time mawuthi uyabona ukuthi awukho comfortable okanye uyashesha ukuzwela kwamanye amazwi ayobuye esetshenziswe kule video, please ngicela ukuthi uskiphe udlule kule video le. Alright, ngizoqala ukuthi ngibabingelele before singene ngaphakathi. Sawubona mfowethu. Shenka phambana. Yaphila mntaka baba. Grand. Alright mfowethu, ngikhuluma noba mfowethu igama nesibongo. Umxolisi mfowethu okhanyile. Okay mfowethu, cela ungiphamisele iphimbo nje kancane mntaka baba. Umxolisi mfowethu okhanyile. Alright mntaka baba. Mfowethu lana okay sawubona sisi. Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyancika nami my sister. Alright, igama bangakwena? Usilindile wamakhanya. Makhanya, omakhanya omnguni bayangena? Ophakathi hayi bona phakathi. Siwanini madoda, uGumede nihlobene noGumede? Yebo. Awu bakithi, siyabonga kakhulu my sister mfethu. I'm sorry ukuthi kubuya ngazo singdown. Kungesizathu sodabe bese ningichazele sona ukuthi kumayelana nani. In fact ngivele ngalifila same time but ngokuhamba kwesikhathi I think ukuthi nabantu ababukela ivideo lena kufanele ukuthi bebe updated ukuthi kahle kahle inhloso ukuthi sihlangane lana kumayelana nani. And lento lena esihlanganisile futhi izohamba ibe namphumela muni. Kulabo abantu abafisa ukuthi bezinze kubantu besilisa bengafuni ukuthi behlukane. In fact ngishathiwa kubona abantu besilisa kuphela. Umuntu mengasakufuni make it sure ukuthi uyamiyeka. Akekho umuntu kumele ukuthi umphoqe ukuthi none besebudlelwaneni but ungasekho interested okanye ungasekho happy kulolo thando lweni. Alright my brother, ngicela mhlawumbe ungakwazi ukuthi usithathe usibeke ukuthi kumayelana nani after this bese siyaqhubeka okanye mhlawumbe singaqhubeka sixazulula izinto ngaphandle ukuthi kube ukuthi siyaba update abantu. Ntaba angazi aqala kanjani. Usondela kancane kumina mfowethu. Thanda ukuqala indaba gazi. Yeah gazi. Yabona kunodade la. Yeah. Ngazi noma ngizothi bengijola naye noma ngijola naye kodwa into ethi ayibe kanjalo. Ibhuti soyisikhathi impela manje ngithi ngizama indlela ukuthi sihlukane. Senganele manje. Siyigenge la. Uyazi nabo sami sakhula nihlohlana into ebhedayo noma out. Manje noma out ngisahlohlana ngomsangano la. Okay, like uyena sis lo ufisa ukuhlukana naye. Hayi akusiyelo. Okay. Awudali lo phela awu. Alright, meaning lo na yena mhlawumbe sengenza ukuthi nabantu ababukelayo bebe ne-understanding ukuthi yena uyini nihlanganisana naye. Lo la tuzokwenta isiyo udalo. Alright, umuntu othandana naye manje. Meaning khona omunye umuntu onaye at the same time ufuna ukuhlukana naye ngeza sokuthi ufuna ukuqhubeka naye akaze uma ubeka kahle. Ubeka kahle futhi ungizwa. Alright, ungaqhubeka mfowethu. Manje nabafola bavumelana ukuthi sonke ukuganga and lokuganga ngangitshela into ezoqhuma nje isikhathi eside because manje nganginqanyole ngale yabo. Alright, uba igama lakhe udade lo okanye mhlawumbe indlela mhlawumbe engathi ungathanda ukuthi igama lakho ulimenshine okanye mhlawumbe ufisa usuhlonise because phela ngeke siyazi kukhona ukuthi uphathe igama lomuntu uthi yena yeze be comfortable while kuyinto esivumelane ngayo lena while ningibezile ukuthi amagameni it's okay ukuthi singawa menshina yabo kanti asikwazi ukumenshina igama lomuntu engekho ngcono uma uthi ngizothola kena sengisho lo ukuthi mhlawumbe wena ubona ukuthi mhlawumbe uzokuthokozela ukuthi ulimenshine manje now ngicela ukuthi ligodlo kwamanje. Okay bro. Njengoba ngisachaza usisingagcina ngimiyele komunye ugogo ngalana nginikele isithandi sokorobela kanje. Okay, meaning wamdlisa kahle kahle. Into ethebe kanjalo mfowethu. Manje bese ngifisa ukuthi sihlukane mina ngisathi ngenze njani phela manje akujazi kahlukana bethi right nomuntu uyamiyeka. Manje ngisazoyenza njalo usisahamba uhlele ngisho endlini yami manje. Okay, so mhlawumbe wena okay ake ngibuze la kuqala mfowethu before siqhubele phambili. Wena ubona ukuthi kuumqondo kahle ukuthi ufuna ukuhlukana nomuntu at the same time usendlini yakho and ulethe omunye umuntu like uzofila kanjani sake nazama ukuthi nixoxe ngaphambili. Ekazi yabona nje ukuthi angazi noma mhlawumbe uzombonela umuntu odlisiwe kazi akezwe alimshini ngisho ngathini akezwe amshini but uya understand ukuthi manje ngicabanga ukuthi lapho kuzoba ngcono ukuthi ngiqhamuze ngikhamba naye umuntu engithanda naye yabo akamuve on nayo sisi. Okay. Alright, ngicela nje ukuthi ngibuyele kuyena usisi kancane siswami lo muntu lo esize ngaye la uyamazi.
Yebo ngiyamazi umngani wami. Okay, like okay, ngicela because angifuna sibe mdibi munye kahle kahle sibe kwipage elilodwa yabo, because angifuna ukuthi kube khona la engilahla iphethini khona, like umngani wakho is in ngama friends. Yebo sabangani kakhulu family friends kahle kahle. Sure, but udate nomuntu wakhe right now. Ya ukuthi umuntu wakhe ungiphathe kahle nami bengeke umuntu ongiphatha kahle ke. Okay, kahle kahle wena my sister ngathini? Cela sibuyeni ngala singazi siphazamiswe imoto. Cela sizeni ngala. Cela oh no it's okay yadlula yaqhubeka. It's okay my sister ungabuyela ngibheka. Alright, so sisi usachaza la meaning kahle kahle wena ushaya usisi wakhe emva kwendlebe ekutheni ujule nendoda yakhe. Ungasho kanjalo. And you proud ngalokho? Cha angikho proud kodwa angeke ngiyeke indoda engiphatha kahle. Sure. Okay, like ukuhlangana kwenu mfethu uthe uba igama mfethu? Umxolisi. Nahlangana kanjani nomxo like ukuhlangana kwenu? Ngangivashela umngane wami endlini yakhe. Ya ubhuti ngambona kanti nawe uyangibona. Emva kwalokho umngane wami sashile sakhuluma ke nobhuti wagcina sasinamba yami. Sakhuluma kwaThaphu ngabona ukuthi hayi uyindoda yona engangiphatha kahle kwasho ukuthi. Okay, so siswami yahle ngibuze la uthe igama ngicela ukukhomboza. Silindile. So wena if mhlambe uthi okay like umngane wakho wakushiya nendoda yakhe and then nasala nomabili and then wena kwase kunayiphi picture uzumnikeza inakho ngani umngane wakho wayesekephi emqondweni wakho wayengasekho kahle kahle Angimcabanganga. Sure. Okay, ubhuti like ubuvela umazo kanye mhlawumbe umaze ngaye. Ngimaze ngaye. Oh, kahle kahle no it's okay. Cela simove siye ngaphakathi. Ngicela ukuthi usilide emholi. Ngiyacela. Cameraman cela sambeni. Ngicela utshele amadoda cela bemva kwecamera. Ngimove. Eish, mfethu lento ithanda ukuba bucayi mnganami because yabo egcina nokho konke mfethu. Labantu abangani, uyabo? Ungawu my sister. Because labantu abangani. Ngicela uveze konke bhuti wami. Angifuni kube khona okwenzakala ngali. Uyabona? Eish. Okay. Sesifikile na? All right. Silindela. All right, angiyake bhuti wami. Uveze wonke. Okay, like ngingaqedela udaba kancane ngicane izeni ngala. Okay, ngicane sondela. Casondela kancane. Okay. I think uthi right sime kule position. Sawona sisi. Awuphinde? Ngicela usile umngane nami. Okay. Unjani umngane? All right, like niyazana ne? Ya umngane nami. Ha kunyana. Kuthi ngisa-surprise angazi kwenzakalani la. All right, no I can get my sister. Ukhuluma noFiso ohle umkhwanazi uShamasa uNdongo Mwelaso uyangazi khona la sewangibonela khona before kanye siyaqala ukwazana nokubonana. Anginaysho. All right, no sis I can ngingazizele lokho kuzoyimakethe ngicehlehlele nje kancane ngicuthume lapho bhuti. Okay sis, njengoba bese ngichazile igama nesibongo. My sister ngicela nje ukuthi ngibe nemibuzo embalwa. Siyaxolisa kakhulu usivedane sekuhlasele kubo kwa boyfriend wakho, ne? All right, so my sister ngicela usondela kancane. Usondele bhuti wami. Cameraman uthi ubambe position yakho and then neinsizwa lezi siyangicuthumela lapho yena elihle. Okay, my sister mfethu nihlanganiswa yini nobhuti? Umuntu wami. Umuntu wakho like okay niyathandana. Siyathandana. Ninesikhathi singana nithandana? 5 years. Okay. Ngicela ukubuza like bese ilibuzile igama bayigama. Igama nguPhumeza. Phumeza isibongo ba. NgwakaNdlovu. Ndlovu akubona nogatsheni oboya benyathi. All right sis no I king. Like ekhaya kukiphi? KuseNanda. eNanda. Ezimangweni. All right sis no I king. So njengamanje la sikhona ikiphi? Semawuthi ne. Yes, Mawuthi Kwa bengise ku boyfriend. All right, so usunesikhathi esingakanani la usuku noma usunezinyanga noma usunamasonto? Hey umbuzo wakho. No like ngiyayibuzela just. Amasonto. Okay. So ekhaya bathi ukiphi? Khona into asekukhiphele yona mhlawumbe ubhuti mhlawumbe ake ngithi eyisilwane ekhombisa ukuthi uzocelwa mhlawumbe ekhaya because intombi ngikholela ekutheleni before akaze kukhishele lutho. Ngaze bangikhiphelele lutho. Amanye amazwi ukipitile. Bengimvashele. All right. Ngisazohamba. Mase sesikhulumile kodwa ukuthi besaxabana so ngisalenda ukuthi siqale silungise izinto kuqala. Okay, awumind ukushare nathi ukuthi yini lesuke nibanga okanye le yade nixabanela.
Udlala ngitshela ukuthi ufuna sihlukane but mina ngikho ready ngalokho. Okay my sister, izathu sakho nesenza ukuthi ungabe bikho ready ngokuthi if umuntu ekutshela ukuthi asakuthandi and then wena yini hard ukuthi wamkele kulona. Ingoba ngiyamthanda umuntu wami nje sisuka kude isikhathi eside angaka sekumele vele siyeke nje kanje. Uyakushaya? No, angishaya. Alright, no ayinkinking. Okay, my brother ngicela uface i-camera phambili ngiyacela. Alright, so uthe usisi umngane wakho ne? Ya umnganami. Alright. Okay my brother ngicela usingineze i-chance kuba ukuthi uyakhuluma uthe uphumeza igama. Phumeza Sli Mxo. Okay Mxo mfowethu ngicela usingineze ithuba mfowethu njengamanje. Kukhona ofisa ukuthi ukubeke okanye ofisa ukucacisa mayelana nale relationship yini nobathathu. Wemandlovu. Go project mfowethu unyuse nje iphimbo kancane. Okay, Mandlovu ngilethela umfowethu la ngifuna ngisize la uthi siqede le nto ethi siyenza yabo. Because manje umama ngapha akayithanda nje isifunda kahle leyo uthi ngihle nawe kodwa ngijona naye. Lo muntu angitshela ngathi sengitholile angisho usli lo. Okay. Usli umnganami. Yeah. Uyena lobuthi asihlukanele yena. Alright. Angazi noma usaqhubeka mfowethu noma usumile la. Yeah, bengisanga ukuthi ngichazela bengicela Nkosi yami uthi mesiqeda la uthathe mhlawumbe impahla. Ngani noma ngiphelezele noma mhlawumbe kho ucela ngathi sekhaya kini sihlabeze. Because manje umama ayithanda impela lento uthi mina la usihlala la sobabili. So ume ukuthi ngihamba mina shoot wena sizohlala noSlimo uthi makhana ngenye. Okay. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngingenele la cause inhloso ukuthi swami bethola ispace kahle kahle without wena njengamanje. Alright, angisho ukuthi ngicheme nabo but while uma ibrother ngicelile ukuthi ngizokwazi ukuthi ngizomsiza kule nkinga abhekene nayo. Kahle kahle my sister if yena ekutshela ukuthi ucela ukuthi ukhululeke uye ekhaya kuthini like kuthini ngaphakathi kuwena if u refuse ukugoduka uyekini ekubeni ungakhokhelwanga lutho sisi. No angibuzi kahle. Ukuthi wayenza lento ayenzayo ebiza abantu bengakhulume nami kahle. Like sisi zwana mfethu. Baningi abantu abakipitile wezwe. Baningi abantu abakipitile. Why wena uzokipita mfethu nomuntu ongasakuthandi? Angithi my brother uyasho ukuthi no akasakufuni and usadinga ispace nomuntu wakhe. Kodwa engiphendula phoma ngimtshela ukuthi mina ngisamthanda wayephendula ethi nayo sangithanda shothi uyangipretenda so. Kahle my brother mfethu like when okay. Upretenda noma yini mfethu kwenzakalani? Mfethu ngathini nginozwele ngiyasho ukuzwela manje uveka adabukise bese lento yakhe lena so ngicela uthale lokho ekhala yonke leyo nto kodwa nje manje awusekho kena mfethu nhlobo manje mxosho uthi awungizweli nje bufike nentombazane kanje nabantu muthi uyangizwela. Alright ngisacela ukuthi sibuyele la kancane ke before siqhubele phambili. Okay sisi Sli mfethu like okay nanga umngane wakho ne ngifisa ukuthi mfethu like kube nezo ozoligcizelela mfethu ukuthi ngidinga ispace nobabili because phela ekugcina nokhonke asikwazi ukuthi singahloniphisa inkulumo kanje singayiqoshamisa sisi no guys hlukanana at the same time kungabe bikho isixazululo esiba khona phakathi kwenu. Uzokubuka kanjani usisi conkhumbuza igama Phumeza uzokubuka kanjani uphumeza emgaqeni because egcina nokhonke kwanina futhi kumele ukuthi silungise inkulumo yini. My sister ubhuti ufisa ukumove on ngaphandle kwempilo yakho. Kahle kahle akasakudinga empilweni yakho kahle empilweni yakho. Ngomnganami amove on ngomnganami. It's okay but ekugcina nokhonke isinquma sesithathile nabona ukuthi simlungele leso. Kahle nje yabo lento le iyangiconfuse ukuthi umuntu ongumnganami ngixoxa naye yonke into ngiyamchazela ukuthi into zami kodwa yena yo. Okay. So sisicela ukubuza wena ufisa ukuzinza uqhubeka uzinze kwe relationship ongasathanda why uzenza isilima mfethu? Singamane ngibe isilima na kanje vele bese ngiyisilima vele shuthi bevele kwenzeka. Siswami amajida wakusheli mfethu. Like awushelwa pho why mfethu? Ngithanda yena ngiwafuna abantu. Yabona sene ngisho. Yebo. Okay sisi njengamanje ufisa ukuthi kwenziwe njani because njengamanje une girlfriend yakhe lana. Une girlfriend yakhe and ufisa space nayo wena lokhu unombele lana umayibuthi. Kwenziwa njani into enjalo? Hayi ngeke mina ngingakasike kodwa usalayo mina ngihambe. Angihambi ke. Uzobona ukuthi wenza njani. Ndinoslishe msamela ngichazele kabantu ukuthi kwenzeka kanjani. Hayibo. Okay my sister. Ngidolisa indaba le. Yangigodolisa. Alright my sister. Khona izofisa ukuthi ulibeke mfisi umngane wakho incesi ulikhohle igama lakho. Khona izofisa ulibeka ke nomngane wakho. Yebo.
bengathanda ukuthi ngixolise mngani nami ngokuthi ngikudla ithende kodwa nami mngani bengifisa ukuthi umuntu wami kwaphela usewowami manje uhlukane naye ngoba usewowami akasakuthandi. Wena mfethu isibindi esingaka mfethu like why mfethu my sister ukuthi mfethu ungazoshaya umngani wakhe ithende nisukaphi noba umngani ba 2 minutes ba 1 month 2 month 1 week mfethu ba 3 days. Like how come mfethu uthi ungabetray mfethu umngani wakho endodeni yakhe mfethu my sister because yabo kade usho mfethu ukuthi like ukwazana kwenu no boyfriend lo umaze ngaye mfethu just nama ngeke ngisaba comfortable ukuthi ngifike nomuntu wami kunangu cameraman wami yabo ngizoba comfortable kanjani because I know ukuthi uzobe sekepela umuntu wami futhi you see so my sister wena isizathu sakhe esenza ukuthi uzomshaya ithende siphi kade nazwana nayo sis noma nisanda kuzwana kade sazwana naye umngani kodwa ubhuti lo angeke ize ngimnyeke ngenxa yakhe ubhuti ngiyamthanda nami uyangithanda. Yes mina ngithanda indoda yamngani wakho Mususijaji akasamthanda no my brother angenijudge mina mfethu ngilethela ukuthi uzongisiza ngisho Judge le nto enza iyabheda and mina uslima la Ngislima times 2 okay no ayikho inkinga ngicabanga ukuthi mhlawumbe ukubalekile ukuthi sihambe sifikele esiphethweni sokuthi simisa kanjani my sister egcinela konke umuntu nomuntu une right ukuthi enze into ayithandayo kahle angisho ukuthi mfethu ngibeka kabi angibeki in a bad way but ngizama ukuthi ngiphume nesixazululo la phakathi kwe relationship yini nonke angithi ne friend like niyazwana noyithu nosisi at the same time bekuyi boyfriend yakho le noma ke ngithi boyfriend yakho my brother ngifisa ukuthi ulikhiphe igama lokuthi no uzizwa kanjani ngayi sukela manje kuyaphambili so that sokhulumela phezulu kwenkulumo nawe usuyibekile mina my sister angingenke ukuthi abomngane nami inkinga leyo ukuthi amuve la aphume ayekhaya ku akakhumbula manje okay like mubuka mhlawumbe mawuthi usini nebabangani uzoba comfortable usilinga lokho angazi kodwa lokho njani uphumeza komela muve manje alright sis so bese ucela ukuthi kuba ukuthi uyakwenza now before sihambe nalabantu labo okanye ngicela abafowethu elihle cela ukuthi okay cela ukuthi siqale sithole imvumo ukuqala ngaphambi kokuba singenele because angifuna ubazi siyadlova so my sister simsize mfowethu ukuthi ekhiphe ingubo zakhe okanye mhlambe simisa kanjani my sister uzozenzela okanye sikusize thina nabafowethu bangene ngimthathela okay ngizomfayela nje athathe izinto zami ngimthathela mina ngimkhiphele apho kodwa mxo okay no like serious my sister why ufuna ukuqhubeka uzinze my brother ngicela usenze kanjalo mfowethu manenza ngenye indlela no like keep no ngicela ume kancane sisingiyacela ne Nasewusendlini yami uzongena la endlini no like okay alright zwanini okay zwanini my sister mfethu angithi umngane wakho uthi ufisa ukuthi eqhubeke no boyfriend wakho wena bathi umchida akasakufuni nje i-friendship yethu ke kuzokwenza kanjani okay fine wena usacabangela i-friendship phezulu kwalezi zinto ezenzakalayo mfethu like umngane wakho uyasho ukuthi sedate nomuntu wakho mfethu at the same time nomuntu wakho futhi uyakujabulela ukuthi mfethu usenayo empilweni yakhe why wena ufuna ukuqhubeka mfethu uthanda nomuntu ongasakufuni kanti ngikwazi mina shem ngiyahlulela hayi mfethu musukuzenza islima my sister mfethu I'm sorry ukuthi phela masungibiza ngeslima no like sengisho ukuthi musukuzenza angikubizanga ngeslima musukuzenza islima kodwa manje ngicela ukuthiwa umunye umuntu umngane nami like ngeke mina ngikwazi ngixoxa no like be serious buka ungathatha impahla zami uyihambise wena ekhaya because mina angiyindawo futhi zisende impahla mina kodwa ngiyahlala la angiyindawo okay asenzeni kanjena ke njengamanje sukela manje kuyaphambili okubalekile nokudingakalayo kuyi1 my sister it's a must to understand angeke ngikwazi kuyahluleka ikupho ngewuzuzukwazi ukunderstand ngeke ngikwazi ukunderstand ukuthi ungixose date nomngane nami and mina mele ufuna ngimuve angeke ngikwazi ukwenza lokho mhlambe ukuthi date nomngane nami angazi kodwa manje ukuthi mina ngihlukane naye khona ake ngiyakuzwa ngempela ufuna kwenziwe njani excuse ufuna kwenziwe njani alright ngicela ukuphuma nesixazululo la okay sisi wami akekho umuntu ozokubamba ngodlame ozokulwisa but kuyo yonke into eyenzakalayo ike ibe nesiqalo nesiphetho ukuqala kwethu ke siqala iphejelisha njengamanje sizokushiya nawe mfowethu sizonishiya but ukushiya kwethu ukuthi nibe senixazulula into yenu ukuthi nimisa kanjani siswami sizodinga ukuthi mfethu ube usuyixazululile yonke lenkinga le ukuthi umisa kanjani because asikwazi ukuthi sikubambe ngodlame no akusayona indoda yakho my sister why lokho uzipha umuntu ongasajoni naye inkinga uyazi naye ukuthi ngihlele ngitshela ukuthi ngingikwazi ukuhlukana naye why kumele ngihlukane naye namhlanje hayi ngisho ngafika nomuntu mina angiyindawo kuyahlukana nkosi yami manje shela ukuthi uyabashiya mina ngihamba nani bayasala ayikho into esoyixoxa nawe ngizokhuluma nomuntu wami wethu alright no it's okay ngisacela mfethu ukuthi alright asenze into esimple my brother mfethu if and mind
mind benizospend isikhathi esingakanani okanye mhlawumbe benizoba ndawonye ubusuku bonke? Sinosli. Yebo. Bes. Alright, like so mina ngiunderstand lokho. okay, kusimple angithi my sister, angithi asizwana sisilalela mfethu. Ngiyakhohlwa negama futhi. So sisi angithi isizathu njengamanje esokuthi sigwema ukuthi kube nezihici nezihaqa. Sina mfethu ukubuya kwethu ukuthi sifisa ukubuya la sengine peace, sengenamsindo lokhona njengamanje. Esicelayo ngicela ukuthi mfethu silist bese ngikunikeza imali. After that nizama ukuthi nibook i-room. At the same time mfethu ebona ukuthi no like userious ngalento esizelelana mfethu. Unless mawuthi ufisa ukuthi nibe ndawonye nonke. That's up to you. Kanjani? Akezwa? La yakhona ngiyakhona ukuthi bayabhuka ngihamba nabo. Ngaba ikhokhelwanga yimina leyo room. Angikwazi ke kushuthi akasaleke ngoba ngekwazi ukuthi ahambe. Mina ngeke ngimvumele ukuthi ahambe. Wesikahleni bo usukukhishelwe ini ngoba uzoshayela indoda umthetho. Angishela ngalutho. Ukipitile lana mama. Angazi ke angazi kodwa mina. Alright, ngimawuthi awazi mina ngiyazi. My brother mfethu okay sicela ukuthi ngibuze kuwena kuqala. U-comfortable ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthi nginibhukhele at least for today. After that kuba ukuthi my brother cela ukuthi nithole i-room enizokwazi ukuthi nibe kuyona for today. At the same time my sister bengifisa ukuthi kube ukuthi expenses awusekho la ikhona engicelayo cause egcinela konke if approve lokho my brother sizozenzela thina mfethu sizokukhipha by force mfethu. Yabo sengamaneni cause egcinela konke mfethu sesigwema izinkulumo yabo egcinela konke sesigwema izinkulumo ekuthenini ngishathiwa mhlambe inkulumo ehamba iziyofikela le kude kuba ukuthi sikunikezile ichance yokuthi khipha into zakho khipha inhliziyo yakho umuntu ongasakufuni mfethu bese uyaphuma uyahamba uthole nethuba lokuthi utshele umndeni wakho ukuthi uyabuya. Ngeke mfethu kunzima lento engicela yona mina no isimple mfethu I think ukuthi kukahle my brother lokho ya kungcono lokho so buka nje ubusho sasa besibuya akabe ngekho. Alright. Nakhona futhi ukushiya yabona lento ukuthi ayisawenza umqondo like my brother ukushiya endlini yakhe. You see like ukushiya endlini yakhe uyobhuka. Nami lento engayiunderstand why kuzomela sambe thina sambela yini ngoba kumele aphuke. Ngithe angifune uSileya khulume ayisikho isidingo sokuthi lokuba nezwi la because wawungekho lento iqala mina ngakutshela isiqalile and wena usukwazi and azuyangithusa. Alright, wehlise iphimbo kancane my sister. No, la ngeke siphume nesiphetho. Kunalokho ke into esophetha ngayo one my brother. Ngisacela ukuthi ufollow lesi sicelo mfuthu engisicelile kuwena. Kanjalo no my sister mfethu. So ngizocela ukuthi laba face laba beniphelezele but ngizocela ukuthi ngisale nawe no sis. Sisi wami cothu uhambe nana elihle. Cofu sinesilinde emotweni ne. Ngomthathe bhutami. Cela usilinda ngapha kancane. Alright, sicosondela kancane my brother mfethu. My brother Paul. Into engithanda kuwena mfethu iyodwa ndoda kumele ubudoda bakho mfethu. Nokuthi ufaceane nefact mfethu. Umuntu mawuthi awusamthanda mfethu. Lana phela mfethu asikho mfethu enkantolo, asikho stocksini laba mfethu ukuthi kumele sithandane nabantu still esingasabafuna abangasekho enhlizweni zethu. My sister ngicela ukuthi wamkele ukuthi umjida akasakufuni mfethu. Akasayishaye ngawo. Ngeke ngikwazi like angifuni. Alright, but wonke umuntu une right mfethu ukuthi ekhiphe isiphetho. Angithi wakwazi ukuthi ekushele wakulinda mshowa uvedananga wamqoqa. Wayengishelelani ke kwasekuqaleni. Okay, it's okay but angithi kwawuma nakhungani mkhipha isiphetho. Ngicela ukuthi nisilinde emotweni. And then ukhipha kweni isiphetho like waqala ukuthi uzocabanga. Kuma uthatha isinqumo sokuthi ngiyamqoma. Now usethatha isinqumo sokuthi akasakufuni mfethu. Done. Finish. Akasadingi mfethu my sister. Why bungalindike mhlawumbe kube mina ke ngikapa wena kwaye kumele uzukapa mina. Kuba njani leyo? Akasenesikhathi sengibona nami ukuthi angikufona kwamanje ngizakuthanda ngiyakwazi ukuyeka. Uthanda umuntu ongasekho kuwena sisi. Kuzomela zami kuba kumina ke mina ngeke ngikwazi and futhi ngeke ngihambe ke. Shuthi yabo kusasa shuthi mina boy ngizongifica la. Singamane sithi zoba usibe siba bawu2 ngeke ngikwazi ukuyeka. Ake ngizwe ngawe man. Okay. Sengijula noSileya. Ufuna ngijule nawe kanjani? Kanjani my sister? Mina kodwa ngeke ngikwazi ukuyeka mqobo yazi nawe. Ufuna ngijule nano bayi2. Shuthi ke kuzomela wenze njalo. No my brother, I think ukuthi kufanele ukuthi sibuyele ngaphakathi. I mean ingubo lezi ibuyele ngaphakathi. If umqondo usubuyile my sister uzobe sekwazi ukuthi etswa ehamba ekho umuntu ongagipita ngenkani emzini womuntu engakhokhelwanga lutho. My sister it's a must ukuthi ugoduke. Yabo njani sekubuka ngathi singikhuluma kabi manje nakuwena because uyasho my brother uthi akasakufuni. Why phone lokhu phoqa mfethu ukuthi uhlale naye engasakufuni? Unomunye umuntu omusha manje asenaye udinga space naye endlini yakhe. Hayi kumele ayeke mina nomuntu omusha yakhe akasakufuni. Hayi ngeke angizwi iyona leyo ukuthi akasangifuni. Ntombazana umuva on kanjani mina ke ngenze njani ke
mina yini ofuna ngiyenze mfethu ngisho khona ukuthi wena angikwazi Salo. ngabade ngazama kube ngiyakwazi move on angikwazi ngifuna wena kuphela ngifuna wena kuphela serious ngikwazi ngizale nje anesidinga space nobabili yafana ukugolozela lona no it's okay ngisacela ukuthi mhlawumbe nikhulume wayelo sasilinde emotweni mhlawumbe uzokwazi ukuthi understand kangcono futhi okugcina and then la uzom-understandisa khona ukuthi sisale la endlini at the same time ngiyanibhukhela okanye my sister ngibhukhela wena uyahamba uyabashiya endlini kuphela ngeke mina ngifuna umxo la ekhona ngifuna yena la ekhona alright my sister ngimdinga eduze kwami ngisacela ukuthi mfowethu nixoxele enkulumo yenu nobabili ngasese ngiyacela but my sister my brother akasekho kweni khona ukuthi kumele ukwazi lokho esesokugcizelela lokho because mawuthi uyakutshela yena awumthathi serious sekuzogcizelela leyo nkulumo manje kanti vele wayekuzomela ngizwe ngabantu ngoba yena uyazi usekutshelile nje lokho angikuzwa lokho wayemile ngilethela abantu still angengizwe ngisho ngaletha abantu ngisho ngaletha nombani ngengizwe ngiyamfuna mina wena my sister mfethu indaba mfethu uzenza ishimane mfethu umuntu ongashayeli mfethu wayi mfethu uzenza desperate mfethu bebangaka abafana mfethu mfethu khona into angenze yona ke kumele laza lando abantu bakubo shuthela umuntu ngeke phela yeah alright sisi ayikho inkinga mfethu ngicela usinikeze space my brother ngicela nje ngabe sihamba ngishona nawe ngicela usinikeze space because ayikho into enzoyikhuluma futhi ngicela usinikeze space nyakaza ntombazana ispace kanjani ngicela ukuthi usinikeze space sisale Nyakaza. ubuyele ngaphakathi thatheni imigodla yakho le ubuyele ngaphakathi Damxoko. Ngiyenza nalo. hayibo usondele ngikume na cameraman my brother ngicela usimeni ngala inkulumo yethu engayizwa guys bafowethu ngicabanga ukuthi ngicela ukukhulula my brother I'm sorry okay bafowethu kuyale nale angifuni ukungasho kuyale nalena guys okunye nokunye bafowethu ngicabanga ukuthi mhlambe sesiyokubamba ku episode 2 egcinana konke bafowethu it's a must ukuthi silungise lenkulumo ayekho umuntu okumele ukuthi ekeep it engasathandwa akekho umuntu ukuthi kumele ehlale kubo kwendoda engasafuni okunye nokunye cameraman ngise phezulu dango mfowethu